Hi guys, ninjani? Guys, bengithi ngizoya live on TikTok ne, but because of I'm not in a fight, angeke ngikwenze lokho. Maybe I can do that after this video, and then nakhona it's gonna depend because of ngizolandela, ngizobona ngama-comment wenu actually ukuthi kumele ngiye live or kanjani. Guys, I have years, a couple of years ngisebenza neMoja Love. I signed a contract each and every season I do nabo. I receive all my money that they're giving me on contract every season I signed a contract nabo. Guys, I don't know this season kube ibhadi lami or ibhadi lethu. This thing sonke siyayibona, but I didn't know ukuthi personally izoyenzeka kimi. Angikhulumi ke ngabanye, angikhulumi ngabanye and futhi angifuni ufaka muntu, sokhuluma straight ngami. Guys, during the season it happens ukuthi umama agule, it happens ukuthi usisi wami agule, so ngacabanga ngathi okay, sicedile ukushutha, they paying us and they paying us kahle imali yethu. So I realize ukuthi everything seyingaphezu kwamandla ami. How about ngifonele abaphathi bami barelease imali yami yonke so that ngikhona ukuhandlela i-situation esisekhaya? Okay, fine, it happens ukuthi ngibafonele. Okokuqala kwaqale kwagula umntwana kamalumama. Umntwana kamalumama makagula, I had ukuthi, like, because of I was around them and bangicela ukuthi yazi mntakama, 'cause wena uyasebenza, umntwana wami uyambona ukuthi unjani unjani, cela ungisize. It happened ukuthi ngibasendele ama-picture vele ngile eklinikhi ngiyobona umntwana, umntwana abhalelwa kuphefumula, 'cause ekhaya kithi sonke sisafara because of i-asthma, everyone efamilini. So umntwana bekaphefumula nge-nebulizer. I had ukuthi ngitshele my PA, my PM ukuthi yazi nginenkinga eso neso neso. I even send them ama-pictures, ngithi hawu, how come, how about imali yami, kuyakhonakala ukuthi njengoba sicedile ukushutha niyi-release, 'cause already maseyidlala surely ama-episode wonke a-approviwe, seniyazi ukuthi how much kumele siyithole, nathi we know how much kumele sithole. So how about maybe ngiphi half, maybe half futhi, then ngikhona ukusettlela izinto zami ekhaya, 'cause imali yakancane kancane iyenzisana iy'koloto, and especially manigulelwa, you have to pay transport, you have to ukuthi ukhiphe lokhu, you have to ukuthi uthenge izinto kancane kancane, izinto ezikanjalo. They said to me akukhonakali. Ngathi okay, fine, so kuzoyenzakalani ke? Ngathi no, angeke kukhonakala. That was uThulo khuluma naye. Okay, sharp, sidlule isikhathi leso, umntwana abe right, ngisafare la ngisafara khona, ngivale ngale mali engivala ngayo. And imagine into engizonitshela yona eningayazi, mina ekhaya kithi I'm a breadwinner. Ekhaya kithi everyone ubheke mina and I was enjoying that because of angifuni ukubona abantu basekhaya mina bahlupheka. So it happened ke ukuthi umama nosisami naye bo bagule at the same month, at the same week, and like ukugula okuserious. After that I had ukuthi yabona manje ngitshentshe umuntu omunye, angisafoneli lo, ngifonela right straight umuntu omele ngimfonele. I call uLive One because of I text uJulia, my producer. And mangimtexta, like, he was blue ticking me. Into yangizwisa ubuhlungu, after ngiblue ticka, there is a time azofuna i-episode yami, akhohlwe i-date. I was like, lo muntu lo ungifonela kanjani angibuze umsebenzi wakhe, but mina if ngimtexta ngifuna usizo, uyangiblue tick, meaning ngiyababhora mos labantu laba. And then if ngichashiwe ekhampanini yabo, nginenkinga, kumele ngiyi-raise kubani? Cause bayangiblue tick. Okay, fine, it happens ukuthi babone ukuthi manje seyi-serious, because each and everything engiyikhulumayo, kuze bayibelieve, I have ukuthi ngisende i-proof, and mina mangangiwakhuluma. That's the thing eyangizwisa ubuhlungu-ke, nokuthi nakusasa if they decide ukuthi bangistreshe out, bangasangifaki emashowini abo, angeke ngizwe ubuhlungu, cause vele abangi-appreciate. There is a lot of sin ebangishuta zona mina, ezihambelana ngqo nempilo yami, ezingasi amanga. Ayikho into ebathi ngiyenze ngingayenzi, noma into ebayidinga kimi ngingabaphi yona. Fine, after ngibaprovelile ukuthi umama wami nosisi wami abekho right, I asked them ukuthi ngicela ukuthi no matter imali le enizonginika yona, niyikhipheni emalini yami, my outstanding balance esele. Okay, they agree with that. Bangisendele i-40,000. I-40,000, ngibafonele, ngibonge. Mangiceda, ngibasendele nama-message ukuthi ngiyabonga, and then sengisharp manje. But imali engiyitholile, i-40,000, they said to me, "Yeah, imali yakho le, imali yakho iphelele." I was like, "No, ayiphelelanga imali yami, ayiphelelanga imali le mina engiyisebenzele le, mina nani esizweni ngayo, ayiphelelanga." They send me a paper. Iphepha lakhona libhaliwe episode bani bani, episode bani bani. Angil-understand because of angilazi, ngicala ukulibona. And if bangisendela lona ekuqaleni, I don't think bengizovuma mina ukubuyela e-TV, not after izinto engizenzile, ezinye engingazifuni ngempilo yami. But because of umsebenzi wami bengiwuthanda and ngiba-appreciate nawo, ngiwu-appreciate ngingenendaba, because of bengisebenza and bengiyithola imali. But manje if kuzoba so, no, angifuni ngami mina. Into engiyifuna kibo imali yami, because I don't wanna go deep. Ngiyazi ukuthi they have threats always against us mangabe kunento esingayithandi, ukuthi yana bayikhampani enkulu bona, they will do what and what. Njalo, wait, wait, shh. I know ukuthi like kunento eziningi, yeah, bazonicosha. Niyamazi u-Aubrey, Aubrey uyacoshana in umuntu. Umcosha kanjani? Umcoshela into obona nawe ukuthi le yinto engabe siyayilungisa, and then ikhampani ikhule, sichubeke ngempilo. Guys, I remember ngihamba nomntwanami ngiyoshutha i-DNA scene. Mina umntwanami angakawisi inongwane, asesemncane. You can go back to that scene. That time kwacala amadrama ukuthi akusena ma-SNT, we have to ukuthi sithenge ukudla where wara wara. I stay for a long time. Ngiphume endlini nge-content yaka-10, but ngiphume endlini ngo-8 o'clock ekuseni, ngihamba nabantwana bami, ngiyoshutha ama-DNA. That time I didn't eat. Cabangani, ngadla ebusuku ngesini yokugcina yakaKim noDabula noMaseko. They went to a tavern or a pub, I don't remember, but you can go to that scene. Angizange ngabalabala ngathi bengilambile ini, bengisebenza, because of we've got that thing ukuthi emsebenzini sisebenza kanzima. But after lento bangenza yona manje, le bangenza yona or bazitshela ukuthi sebangiyenzile, angifuni ngami. And it's not only me okhala so, it's just that some of them, they afraid to talk. Basaba ukuzimela, basaba ukuzikhulumela. They forgot ukuthi banama-right. So I still demand that my outstanding balance, nothing much I want. And for a sake yokuthi mina ngihambe manje ngiye ku-social media, it's because of I talk to them, bayangiblue-tick. Guess what now? ULifu ungiblockile. It seems like yena is in a fight le mina engingayazi. I even moved la ekhaya ngiyohlala kibo mngani wami eMamelodi because of bebase basidemanda nemali e-transport, but i-contract ibhaliwe ukuthi i-transport kumele iphume inland inise la nishuthela khona. Angifuni nokungasho ukuthi they know ukuthi what's happening between Maseko's family, ini ini. I don't wanna talk that things, guys, la. Angifuni ukumoshela abantu or ngimoshele i-company or in, because angilwi, angilwi, but I don't want to go deep ukuthi kuloku naloku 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 benisicabangela na. If usazile ukuthi sisebenzela isent leli esilitholile manje. No, it's painful, guys. And yes, there is something engifuna ukuyazi, maybe angi-understand or njani. I believe ukuthi i-contract mabaloko bayi-renewa the company, meaning you are doing better. I believe ukuthi i-contract, the more i-renewiwa, nenza izinto ezi-right, imali must increase. So ish, guys, ngizwa ubuhlungu, ngizwa ubuhlungu, guys. Please share this video. Maybe abanye benu angeke sibone ngelihlo eliyi-one. Yabona yokuthi ngibhale i-email, ngikhulume isitori sami e-ofisini or ngicontactane ne-HR yami or iboss yami, akungisebenzeli. As soon as bangiblocka, it's clearly ukuthi bona yini ebaphezu kwayo or bona abanaso isikhathi. Yabona, abanye angeke ngibakhulumele ngoba uma ngingabakhulumela, maybe abanye basadinga, basawudinga lo msebenzi. Mina I don't think ngiyawudinga, 'cause I don't think ngibalulekile kibo. If bengibalulekile, bebangeke bangenze lento abangenza yona. And nalaba bengisebenza nabo this season, if they gonna calculate imali yabo, babatshele ukuthi imali iphelele, no one is gonna react because of ama-threats esiwatholayo inside. Angisafuni ukukhuluma ngomntwana abantu udabula ke yena. He feels like he u-desperate, desperate too much, because of uzoyaphi angana ID, uzoyaphi, because of mele enye nenye into ebayishoyo noma it must be abinge ukuthi each and every year kose bamsayina so that azokhona ukuphila. UDabula unama-opportunities amaningi. The worst thing, bazositshela ukuthi you can't go to the broadcasters, you can't do this, you can't do this because of you our person. Le batho ba rena, re batho ba lena bjang? Re batho ba lena bjang le ropa? Sibabantu benu kanjani ningasithandeli amanye ama-opportunities? Bese when it comes to money, kuba nezinto ezifana nalezi. I'm done. After, I'm going to live on TikTok because of mina.